Hey, welcome to Diaza Brothers, another episode of Makopeni Mtanam, another day, another banger, another hot one. Bafethu sisekasi, sizolungisa ufebe, bukhona, bugalu, buningi. Kanti niyazi-ke bafethu angihambi ngade ngiphethe umusa. Bafa. Hey, sanidumela lapho sinibingelele sinamukele ku Diaza Brothers. Hallelujah. Igama lami mina ngumusa Manqele. Abangaziyo bathi nguDr M. Dokotela wothando. Yebo. Sidokotela ingqondo, sidokotela inhliziyo. Bafethu lapha emakhaya sicela ningakhohlwa ukusubscribe. Ungabuki ishow ungasubscribe. Ungasubscribe-ile. Sicela bafethu ukuze sikwazi nathi ukuthi mhlawumbe ngoDecember bafo sithola iplug. Hawu mfethu. Before nje December. Sinikhombisa ukuthi mfethu nawo amandleni ahlangene kanye nawe wethu asekhiphe lento le. Ngoba sayithole ukuqala basiphuca yona. So sicela ukuthi ke nisinike lesingeke sikhona abantu abangeke ukhona ukusiphuca yona. Leyo yiDiaza Brothers. Mfethu njalo nje. Bafethu sisekasi basibizile bathi becala sifike noma nje kukude ukuthi sesafika kodwa. Sekunosisi abawuthula bakhala ngokuthi umjida abathandana naye abantu stand or angibeke kanje usisi ngamunye ukhala ngokuthi umjida athandana naye aka understand ukuthi uyimisile ngani empilweni udlala ngaye noma udlala ngalomunye noma udlala ngabo bonke noma kwayena uyadlala nje akabi serious ukuthi ufunani uyabo kodwa ke angicabanga ukuthi mangibuka ogele esizekubona ngicabanga sizokwazi ukuba kukhuluma nabo baphevele indlela yempilweni hayi emjolweni hayi leyo mjolo because babuka bese bancane kodwa ke we don't judge, we listen. Yebo, and we advise yakho nginjalo nje phela no asibabizo sisi besondele sizwe ukuthi singabasiza kanjani bona bayimisele ngani ihlanuko yazi bayaqala ukuqhamuka ngapha lokusaqala ukushutha abanja the right Sanibona njani? Sikhona. Siyaphila nathi. Le tattoo wayenza lapha wayimalini 200. Yeah. Wayibone iphini owafuka ithi nje ufuna ini why uyifakile ngiyibuzele nje ngisho ukuthini Like ngathini? It's the story behind me. Oh Yeah. Okay no ngiyakuthola ayilungile ke story behind you. Yes. Sorry baba unanga story behind you ngiyadlala Zule istory behind you ngicabanga ngolo lokuthi just kahle ngoba size ngomjolo lana kahle kade kwase kuba nestory behind you Yeah. now unayo na ithathu Anginayo ithathu. Oh wena ufaka izinyo nje izinyo ulifakeleni likusiza ngane empilweni yakho ngitshela nje wawulifaka inesemqondo Uyazi ngisimo sasemncane ukungena izinto ufuna ukubangena ufuna abafuna yeah maybe it's because of ngithanda isilver so oh manje izulu maliduma liphazima uyahleka yini uvala umlomo ngiyova neyifake inkingeni kodwa umantombazane awudelanga ngale nkinga uphindwa ngena kwayomjolo futhi ziningi inkinga ngathi ziza zilandelana no akunankinga bafethu sikhona nisibizile siyabonga ukuthi nisithembe ukuthi singanisiza nanokuthi shuthi niyibukela ke show yethu ngoba phela na subscribe ile Yebo, subscribe ile. noma kanjani Hawu. ngasonisiza kade unsubscribe ile okay igama lakho ubani sisi igama lami nguTumi ngihlala eBramfisher ephase 1 phase 1 okay Yebo. wena my sister Mina ngubunhle ngihlala eGardens. oh ubudle hlala eGardens okay ubafo ezizengaye la lonifebelayo uyena ubani igama ubhuti esize ngaye la namhlanje igama lakhe uNeo ohlala eBramfisher ephase 4 phase 4 okay that's kupla eBramfisher phase 1 phase 1 yeah okay why sizomfunela la sizomfunela lana it's because of mina obhalele uhlelo ukudinga usizo lweni ukuthi sokhona ukuthi silande ubhuti ngenxa yokuthi sesidlule inkingeni eziningi mina naye so sengibona ukuthi kahle le seyidinga oqhwepheshe ukuthi sizokhona sixazulule so singoqhwepheshe yisoqhwepheshe yebo methocopesho shot yes ngicabanga ukuthi ubafu bebuzela ukuthi ngoba sila sikwabani because angithi uhlala ephase 4 uthi la kuse phase 1 so that mhlawumbe singaconfuse ababukeli ngoba sila ephase 1 and sizomthola la ukwabani njengamanje ngoba sizila probably ukamngani wakhe because bebangapha over like for the weekend so singamthola kamngani wakhe okay no akuna stress ngiyanizwa so tshela mina ke mfethu ukuthi ngoba kade ninenkinga nani kahle nina how long nisandana and nahlangana kanjani and yini leyo uyithandile ngayo umjida also mina
Mina noNeo sihlangane esikolweni 2023 in grade 10. 24, 5, 6. Sina 3 years. Okay. Yeah, it's not close to 4 years mina naye Swana. We met besingena kwi-class home language sonke. So into bengiyithanda ngaye umuntu like uthanda ukwenza ama joke, bekathanda ukungikomplimenta. So yeah, bekumnandi high school kuba nomuntu so. So utshela mina ke mfethu seniqedile manje nisakhe high school. Yes, sesiqedile. So wena ubusamthanda usafuna ukuqhubeka because you know sometimes kuyenzeka ukuthi kuthandwane kube ukuthi uthandwa se high school once vele kwaphunywa high school ayi vele hlukane kanje. No, ngiyamthanda. Oh, okay. High school sweetheart yeah. Okay. Mina naye like we've been through a lot and uthando lami for yena I don't think like into ukuthi like ingavela iphele kanjalo. So lokho uchaza ukuthi uyimisela ukuthi nilungise lento yenu. Yes. Noma mhlawumbe so right ngaye. No, ngiyakho right. Okay right. Yes. Okay. My sister yamuza umlingani wakho uthi akekho right usafuna ukuyilungisa into yakho. Ngiyamuza. Tshela mina ukuthi wena ubhodi nahlangana kuphi kanjani ino wayithanda ngaye. Mina noNeo sihlangane last year November kwi-Penstown. Yeah, kwi-event nje yomgroove sahlangana lapho. So into bengithanda ngaye ukuthi bekangiphatha kahle, bekahleza ngithengela yonke into engiyifunayo. Okay. Like bekakhona njalo mangimdinga. Yeah. And futhi bekungabonisi nokuthi khona omunye umuntu because beyanginika yonke i-attention yakhe. Okay. So mawuthi nahlangana emgroove kwi-event Penstown lapho. Mhlawumbe wambona wamthanda or mhlawumbe nawe wasuyishayele and then kwenzeka wayithola usuvumile and then ke Maybe bengishayele mara like the way besibukana ngakhona ayingibonile ukuthi ayisoka lami. Soka lami. so awazange umbuzo ukuthi unayo umuntu mhlawumbe masenqabile into yeni ukuthi awunayo girlfriend Cha that day sihlangana azange ngimbuze kodwa mase iqhubeka into yethu ngambuza wathi yena akajoli futhi bekabonisa ukuthi akajoli because bekahleza nami. Yeah. Okay. Wena my sister ngoba nisandane lo 3 years lo kulo 1 years abawuthandanile bona ayikho into isolile red flag ukuthi hey wena mfethu ngathi uthi usuneyimpiko ngathi uthi khona into osumbonayo ngathi angisekho ngedwa la kuwe. Like I wouldn't say ukuthi like bekhona into because of like une access to phone yami nami ngine like access to like iphone yakhe so like there wasn't anything suspicious. Mengimdinga like he's always there so kusho ukuthi bekasidlala kahle nje mina naye so ithi bekadlala amakhadi wakhe kahle because like Ikasi lakho liqhelele kangakanani nekasi ka sisamakasweni aqhelelene kangakanani? Very far. Yeah, useduze nami because of mina ngise phase 1 and use phase 4. Oh shoot kodwa ubekwazi kodwa kuyicover yonke le ndlela ukuthi. Kusho ukuthi kahle kahle ugirl uhlale Soweto because of Brand Fisher I fall under Soweto. Okay. Ugirl uhlale Soweto kusho ukuthi yena bekasuka la aye Soweto angishiye la. Okay. Kusho ube delete lo mfo. Okusho ukuthi endleleni nje suka la ibheke Soweto uya delete endleleni. How did you find out ukuthi the guy was cheating? What is? Or ubani find out till? Ime ngitholile. Okay, how did you So there was this other time kusho ukuthi la ngalelo maybe mhlawumbe ukhohliwe ukuthi a delete or upload. Like bekadakiwe la ngalelo. How okay sharp iphone ihleli lapha besihleli so it's right. How udakiwe ulele. Ngiyayizwa iphone man ilibe lingena ama message libe lingena ama message. How mangithi ngiyabheka ngithi ngilight iphone uchange password so iphone yakhe ine fingerprint ngithatha ifingerprint yakhe ngiyibeke la Sigebe. How mangithi ngivula iphone ngibona ubuntle my love I mean who's this ubani omunye my love omunye besides mina and then I was like hayibo lo bhuti lo then angifuna ngumvusa or ngenze like any drama yabo because of bekasidakele then I took her numbers ngamtexta then sakhuluma mina naye kahle kahle ukuthi hawo ngambuza ukuthi awunihlangane kanjani then usisi wangitshela ke ukuthi asihlangane last November ngePenstown hawo ngimbuza ukuthi ngePenstown kule event engedate bekhona athi yes kule event le then I was like how kanjani because of nami I was also there kule event leyo uyabo so sho ukuthi it might have happened ukuthi there was a time whereby nami ngike nganyamalala Boy. Unyamalala ushindo. Uyishiyelani ndo? No like you can never stay in one place emjiveni yabo so probably I don't know like I don't even remember that much about that day yabo so it happened ukuthi like ngike nganyamalala for like quite a while then ngabuya mase ngibuya Quiet or what? Emgroove kwiPenstown kwi-event. yabo
Okay sharp manje ke naye angitshela uke ukuthi hayi no nami bengilapho kule event le like bengimangela ukuthi hawu kanjani ngoba like angikubonanga lapho and like nithole nini ichance yabo. Okay. So yeah then ke sakhuluma mina naye ukuthi like we won't fight each other though because of umfana yabo. Yeah. Asenza ukuthi like isibhalele uhlelo bazokhona ukuthi basisize so khona ukuthi silande kahle kahle lo muntu lo umnikazi wendaba ukuthi kahle kahle yena uzimiseleni Ngani password? yeah into engifuna ukuyazi mina leyo Awukhumbuse jika manje. Yeah, uwine kanjani? Awusibonise. Yeah, sure. Yeah. into engifuna ukuyazi leyo kahle kahle ukuthi like uzimiseleni because of mina naye ngithi bayamazi mama uyamthanda umama wakhe naye uyangithanda like mina naye we've been through a lot umuntu Ome ngapha. Kumanje kufanele umuntu wami Eh. so ukuthi like wayena sekungajika manje sekwenzakala izinto ezenzakalayo so into engifuna ukuyazi namhlanje ukuthi uzimiseleni kahle kahle wena uzimiseleni ngaye since wanyamalala wasakhetha umuntu uma wakho yamazi nani niyamazi wena njengoba sila wena uzimiseleni ufuna kwenzakaleni ufuna ukuhambela usuhlukene naye umtshela ukuthi kuseyazini sakhe indaba yakho or ufuna ukulongisa eye kusisi abhekane nawe ufuna kwenzakaleni ngifuna ukuthi alungise ayike girl aqhubeke nawe yes cause ugirl uyafika it's only been like 9 months yena naye bazwana so owami Hayi, balabuye sisi. kimi hey but girl then okay tshela mina ke wena my sister ukuthi since uzwe ukuthi indlela nahlangana ngayo wayengahambi yedwa ubafu wayehamba nomuntu wakhe just umuntu wakhe wayesathejwe for a while bese angazi ukuthi wayenzani la khona and then ke nawe wathola ithuba wangena so kuphatha kanjani ukuzwa ukuthi kahle kahle relationship ubungekho wedwa and unomuntu ka 3 years wenziwe islima sonke lesikhathi Ngiyabonga. ya nje yonke lento le ikuphatha kanjani ukuzwa yonke lento le Mina lento lena like ungidisappointile kamampela cause bekangangibonisi mina ukuthi khona intombazane bekangitreata kahle. So mangizwa ukuthi relationship ya 3 years hayi nyamangala. Mara nanokuthi ugirl amshiye ayi1 bekathi indoda isale nobani. Yena nakhona wayashiya indoda emjayiveni. Mele ihlale ila. Mele ihlale ila indoda. ukuthi wena just because of ngimshare that few minutes engimshare yona wena sonto utlojampela but ubengazi kodwa ukuthi bengazi. indoda yakho ihamba ihamba Nakhona obviously mawuzoshiya indoda yakho i1 izowabona amathuba abanye amantombazane. emjayiveni like umuntu nomuntu uhlalaza nomuntu wakhe like you always know okay wena no expectile ngano utla komjayivong o go tlo jiva you always know hore it's either o tla le mtshwao or o tlo bambiwa Ke mo ke bambile mthwao. Injalo nakungibamba indoda yakho ke girl. And mina nami ngiyamthanda. Bengicela simfone. So wasazi. ezoyichazela ukuthi uthi sobona kahle kahle phela ukuthi uzokhetha abantu Sobona. Ngicela but ungiphe igaba yami. wena ugele ithathe la wena ugele ubafu uke wambuza yini after ukuthola iphone call kaGele Cha azange ngimbuze. Azange ngimbuze ngikakambuzi. Should khana azoza namhlanje. azumbuza umjidi wena akazumbuze after ukuthola yonke information le sivumelene mina naye ukuthi angeke size simbuze up until size sifike ku show yes azozivumela yena phambi kwabonke abantu ngoba ungenza isilima phambi kwabantu but kodwa still usafuna ukuqhubeka naye kodwa okay so tshela mina ngeke sunyamalele while abangakusheli nabafana kwe-event no probably bengiyofuna ukudla khona la kulo ndlela yakho ufuna ukudla no cause mina ngiyazi ngiloyal like I'd never do umuntu wami like that. Loyal. Very loyal And also siswami ngifuna ukuthi nje ekhanda lakho understand ukuthi udila ngabantu abakhulile. Kade siwenza lo msebenzi. Yebo. And asijajana. I couldn't Badala. I swear No, I also swear. So we are both swearing. is a swear abaswayiswayo Sibadala le. Akunankinga. But akunankinga ke. Into umuntu odingakalayo la umjida so bengicela ukuthi umfonele umtshele ukuthi sikuphi sesifika. Wena usufikile hayi thina. Senze kanjena ke mama. Yini bemtsambi. hello Neo Hello, khuluma nobani? ubaltumi Ngifonela nginamba ngiyasho ngifonela ngama-private number. man issue sky naye uska minda gore ko phone ka di private number or something uko kae Khona khamba. okay ngaphandle ke kunento engikuphathele yona Sisi
Ah man, ke present baby e tla. Okay, sharp. Into omphathele yona. Unakhona ukumphathela izinto vena uyaqala namhlanje. Uyamangala nje. That's why amangale kanje. Ukuthi hawu, Girl, sengiphathele izinto. probably nje this is the hugest surprise I've ever nje ngimtholele yona uzomangala And the prettiest, right? But unasini space enhlizweni yakho ukuthi ubafu mangathiwa uthi uyagabha right uzoba sharp uzokhona ukuqhubeka nempilo because I don't think ukuthi umjolo into ebalekile emhlabeni. Yeah, it is what it is. Ukumthanda ngiyamthanda but then baningi abafana so impilo iyaqhubeka. Amanambe noqasha hamba nanangu ezocasha because ngeze ukusibona unayo ukuthi sikhona sonke. My sister ngiyakuzwa ne but into engifuna nje ukuthi uyazi ukuthi umjolo yeso uyenziwe emhlabeni but okwamanje izinto osingafocusa kuzo like iskole impilo life yabo so if umjida ethi yabo ukhombisa ukungazazi ukuthi uyimisele ngani ngicela ukuthi ungakusebenzisa ukuthi uyamthanda ngeke ukhona ukumyeka yabo impilo iyaqhubeka abafana abaningi usazobathola nemali iningi usazosebenza yabo nje veze yeah so ungayifakeli istress esingekho sasemncane yabo. Hayi ngiyakuzwa. Ngoba phela ngeke ukuthi uhle nomuntu ngokuphuma nje uhamba uthi uyochama ubuya useqomile. Ngiyakuzwa kodwa like kubhlungu ukuthanda umuntu. Shuza kahle ngizwela kude. Yeah like umuntu wami. Hayi no akisho lamthi miyeke bengikubonisa nje ukuthi Yes. asike isidingo sokuthi yabo kodwa sizomuzwa bayifika la yena ukuthi ukhuluma uthini lento ayikhuluma eMethod noma ayihamba ozicotha ukudlala. Yes. Okay. And mayifika lapho singakhombisa ukuthi kunento yaziyo ukukhona umuntu ugele sifike nayo ube right nje welcome and all by. Angazi ngizoreacta kanjani because iyanginyanyisa lento le. Okay. Cela siye kuyeke manje somuza ukuthi uthini. No uzoza la yena. Okay. Sizwe ukuthi uyimesele ngicabanga ukuthi uye bingele nje kahle. Ungawari ke kamerini iwatete nje yabe. Kabana grand. Fresh. Abingelela umama phela wasumkhohlwa nje nakami. Ngaza amakhemera. Wazi amakhamera. Ngicela ukuchaza nje ngathi ngime lapha nendawo. Igama lami nguVusi, ngibuya kwiDweza Brothers. Lo mjito umbone phese camera uyena oshuthayo kwiDweza Brothers. So into esiyenzayo senza ama vlog or ama interview just about abantu abathandanayo ukukhombisa abantu emakhaya ukuthi uthando alikhasalekile ukuthi umncane, umdala, inezilongo thandana ngokweqiniso. Noma nixabana futhi kuzophinde kulunge phinde impilo iqhubeke phambili yabo into kanjalo. Ngiyakuzwa ukuthi manje kumele siye emakhamereni. The reason sila emakhamereni xa uthi mamushile usinento akuphathele yona i-surprise. Yeah, So kule surprise sikuphathele. Amakhamera surprise. No, just ukhombisa abantu emakhaya and then after lo surprise siyaniyeka siqhubeke sivala ikhamera yethu siqhubeke just ukhombisa abantu emakhaya ukuthi uthando lukhona uthando luhle uthando aphila mandla. Ngiyakuzwa. Yes, umama kade sitshela la ukuthi nina 3 years nithandana and happy ngawe akambona umunye umjida ngaphandle kwakho uthi lokhu naqala esikoleni ukujola naqala uthandana sasesikoleni senze naphuma esikoleni usayimisele ngawe so ufuna ukwazi ukuthi ngabe nawe uyimisele yini ngaye because uyazi ukuthi sometimes abanye man qeda umatric promotionally ususola abanye yabo in so ufuna ukwazi ukuthi ngabe lento awunayo before inhlizweni yakho isasekhona yini namanje because yena kuyisasekhona. Hayi yona isasekhona uVusi uyazi umama la. Uyamthanda ne? Hayi uyazi ucwele. Mathi umamba ukuthi uyafeba ukwenza njani? Ngixolela. Angiboni. Inkinga ishingile umuntu okwatayo yabo. Angiboni. Uyazi naye angeke ayenze into enjani ngoba uyazi yankwadisa. Yeah, okay. Mathi ubambe wena uexpect ukuthi nenze njani exoleleni. Ay lapho kuzophuma kuye ukuthi ucabangeni maka mina ngizenzi lezo zinto. Awuzenzi. Yeah, athi straight. No nje yami okay akunankinga. No akunankinga angifuni ke ukuthi. No ngiyazi Umuntu right. Nasini yini nathi niyafebelana azi ngicela sinike surprise ubhuti ngihambe mina ngizosala nikhulumela into zeni. Mina ngithi surprise sanini surprise futhi. Awayiboni nje surprise kumele Mina ngisho ngithi amakhemera. Oh hayi khuleke. Oh hayi khuleke ikhona surprise yangampela. Cela umvala amehlo ne. Mana nje lapha cela ungimele la nje yami. Mana la. Yeah. Okay, for surprise. Ya ngifuna imali ezilongo. Ufuna imali? Imali okay. Umvala amehlo umvala. Uzoyithanda? Kuzophuma ukuthi yini? I think uzoyithanda. Hayi so ke sibone. Okay. Bafo
So ubafuna ngibiza into ngihamba naye uphethe surprise. Biza ubafu. Phela buka ke i-surprise uthi uqhamuka ibila isimo sakhe. Maybe ubone sekuthiwa para uzobala ka 3 pieces zomtetele. Simshaya surprise. Ready? 3 I was born ready. 3 2 1 surprise. Avela parents. Hello Chomi. Alright. Sikwenzakalani? Wow, what's the hello Chomi? Ubani chomi yakho ngisumngani wakho? Uyamazi? Ubani? Yena unombiza Cha nyamazi. Uyamazi? Umazi kanjani? Hayi estradeni sijwayelene ukudlulana estradeni yabo. Estradeni. mngani wami. Estrada sakuphi ngoba mina ngihlala le. Hayi, So thina akusikho lokho asitshele khona mawuthi uyamazi estradini thina akusikho lokho. Uthe ubafu umazi kanjani? Ubafo siyajola sihlangane last year November sina 1 year job. Nihlangana kuphi? 1 year Penstown. Penstown. Yeah, uyazi naye. Kuyi-Penstown nihamba nobani? Uyahamba nawe? Nosatsamaya nanewe ko Penstown. Mangamba namo sinawazi. Jwanong ha a re wena o kopane le ena ka Penstown ele ne re le ko yona le kopane jwang no Me usho ukuthi ngibonile njengomakasana nje ku Penstown yabo. Makasana jwang neo o dula ko Gardens ngwanyana o re dula mo Bramfish makasana jwang cause Obvious. makasana lona ha kopane. Ngithi uyazi mfethu content. Masiloku shootha lapha basibona kuma Facebook mfethu. So uyangiphika. Ngiphika yini? Ngibabonisa ama chat phela besikhuluma just yesterday last night. Ungitshela the way you love me. Mina. Wena neo. Neo ha o thusu ntso pheka taba ya ha hore anything wa pola the other day o tlobo o tswa o nile kwa 2 weeks back ka Saturday. Phone ya hao ke inkile ka ibula ke tshotse di number tsa hae le di chat tsa hao di nepe tsa lona kaofela since from ka Penstown eo even afterwards di na le di date di a bontsha Dinepe zinjani? like Mapunapuna. no not mapona like body mirror picky go tsuba body hardly like gumnandi Mina mirapika usho re nna some of the other days aku sendela chelete wena o nka chelete eo wa tsama o lo bona ngwanyana o mo nka chelete yaka And then ang spoiler. Mawusumnikile imali akuseyona yakho. no eyakhe but Uma then- kimi ukuthi no awuyithathi imali mina ngikubheja ngayo uyoyidla namanye amantombazana lapho ukuthi ngidla namanye amantombazana. awusebenzi neo ufuwe ke mangicheleta usafuye ke nna So nebe ngicela ukubuza nje yami ngiyazi ukuthi mhlawumbe le situation bungalindele ukuthi ngelinye ilanga ngizofika la mhlawumbe wona indlela yakho iplanning ngayo ukuthi mhla wabanjwa uzokwenza ngendlela ozokwenza ngayo. So tshela mina mfethu ukuthi phakathi kwalabo sisi uyena mupho omthandayo ngempela inhliziyo yakhe ifana nobani? Ngibuze enye question futhi umntana. Yeah, because bafuna ukwazi ngoba silana ufuna ukwazi usisi ukuthi nake uthanda yena or uthanda lo munye naye ufuna ukwazi ukuthi hawo because wathi wena unayo umuntu kuloya wathi wena usingile so ufuna ukwazi ukuthi kahle kahle ukwenzakalani yena mupho omthandayo udlala ngobani? Ay angidlali ngamuntu ngibathanda boyithu. wahlanya wayikho ring Boyithu kanjani? Funa isithembu. Kahle futhi umntana yabo. Ayisebenzi kanjalo lapho dwami. Akunasithembu sani. Yasazi isithembu ukuthi into enjani ukuthi yini isithembu noma nje uzuyigama ngathi isithembu. uyakhuluma nje Ngathi kumnathi ukhuluma. Obvious kuphela. niyasazi yabo ngoba ekhaya vele khona wathatha isithembu yabo. Vele isiko lasekhaya. ekhaya sikokhaya la yenu Ekhaya bona makhaya lana. yenu mo uhlobetsa Hayibo wena sithembu usitshela ngekhaya. Hawu. Egcineni noshada kuphi? why the time nna he a ne ko isa ko mama ka tlo ba botsa gore like re tlo khona re emele ntse o zanga wa mjwetsa beno re nna nka se gone gore ke tsole le ngwana hao a le one ke tlo batla o ena motho mong ka re relationship ya rona why no ntse sa bui all along I don't think ko be ke be isile nako ka kaofela the whole 3 years kaofela ntse ke be isana nako le wena wa tseba gore ke ba shimane ba ba ka kanang ba dulang bang shala each and every fucking day mara ke ba rejecta because of wena Ya ba rejecta o wena. tletsa ka masepa wena Yini kunomsola? ka masepa Ya ba rejecta. ke ba rejecta o re king ha o ngkhole o na la ke tshepagale ska wena Sike ke tsa innocent kana wa ke tsa. wow Unazo na into. Unazi into zakho yazazi. Akumela ngasikhuluma. Manje wake wahlala niphathi wakhuluma naye na discuss lezo zinto lezo. hasoka Nanoma ngithi nyazama akanginiki leso uma sikhathi. ka ke dula ko jotsa each and every time hore if there is anything any red flag o ibonang kana ntshetse gore ntse so 1 2 3 and 4 a ke rati ka wena you've never o soka ba ntodisa ko fatshe wena ba ntsetsa gore ne tu mintse so a ke rati Wena nalone na ka wa khudula nje re bua wena.
go bua nnete o na le yone Yes. Ke na le yona. Wena. You hardly have time wena. You hardly have time. Ho tshware the time e le reng nna ke dula ke e batla ko wena. usuke ngale O ko gardens. nna the time e ke e batlang le wena e ko ka yone O dula o ithola. ke dula ke e thola O dula o ithola. Ntho tse Eh. ke neng he o sokang o ngfounela o gwang patla na be ke sa tle ko wena. it was when Saturday last week Saturday ke tseng ko wena Ko Ke je tjeng ko titse wena. gore nka se kgone Saturday because of tlametse ke sa le ngwana tlametse ke tse jwang ne we ke tle le ngwana ko wena. o tla le ngwana ko nna okay sharp a ke utlwile gore o itse o sala le ngwana ne but after then tšhomo ya gago e posta dinepe le ko monateng go monate a ke sa understanda go etsagalang Nna sa wena se go wena nna so nawe nje am basically ufuna ungitshela ukuthi am suspect ukuthi uyacheat yeah kahle kahle okay because ngiyakubona ukuthi you're beating around the bush Yeah. that's why ngifuna ukuhlala straight Yeah. uyamsuspecta now ukuthi uyacheat why a change indaba why a change indaba ke seka yenza ngami Oh, besides, yeah, indaba ngami mina why puto mntana why no sang confront umpotse why no sang confront umpotse o kila ngipotsa ning wena hore nna no eng ehlisa umoya mana Hawu. ngaphi ehlisa umoya 5 meters basukusondela 5 meters uzwile nge-social distance bheka mfisi shut up social ima distance wangafuni ngikhulume yabona like the way ungilwisa ngakhona sho ukuthi nawe uyazi phakathi ukuthi amani khona le nto and ikhona ngafuni size sikhulume angithi ngilethele amakhamera ukuthi ini le ngaphansi ukuthi uyakuthanda ukuthi ubhizi naye sayidini Oh, ukuthi naye ubhizi? ya ubhizeni singayiprove kanjani lento lena hayi nganganex mara mina ngikho busy umuntu obusy uye ngimtholile yabona mina ngokwazi kwami ne umuntu mbhace efonini into engiyaziyo mina foni njengoba nawe wabhaca efonini njengoba nami ngabhaca efonini njengoba naye atsho okay okay njani ngoba ngiyabona ukuthi uyavuma vele ukuthi wabhaca efonini inini usisi loyo umthanda kwangampela selasi mhlawumbe ubomthanda ubonayo ngoba nibuye nibe nenkinga or Ungitshele. usisi ne mekuthi lo muntu lo ukuthi usisi makangibhedela uyu umuntu engikwazi ukuthi at least yabo police ikhanda Kahle bengiyi backup. amongasi backup angeke uring no cause ure ke motho e le reng if nna ke qabanile yena ke sa utlwane no ya ko yena shoot like kahle kahle the reason being ngibe naye huwe kahle kahle oh wena uthandana naye because of yena ngenxa yayo Uyamthanda nje. akanginiki uyamthanda kodwa yena Uyamthanda. angikuniki ini anginiki lesikhathi anginika sona isikhathi ubatla nako ufuna isikhathi anginiki ungangitsheli ngesikhathi ke 12 sesefoni ufuna isikhathi akhe ubatla isikhathi kise isikhathi manje amangitshela ngicela ukukubuza so basically wena uhambile wayocheata wacheatela isikhathi ngenxa yesikhathi kahle nje wena besides isikhathi hotman ne Okay. like meka ngekho na supportive nje like supportive like after 3 years akiyo supportive umlaleli. angithi sikumamele ngicela nami ningimamele Yeah. meka ngekho supportive okay in terms of umuntu mangicala ngithi umuntu wami this hayi ngibhizi umuntu wami this hayi mama ka this hayi akhalo ka this uyabona so nami ngiyabona ukuthi ha man lo muntu lo kahle kahle akasanandaba nami Sure, okay. uyabona nami ngithi ngiyothi kancane eceleni ubucabanga ukuthi wena akasenendaba yeah nezenzo zakhe mezikhuluma like izinto mekazenza the way mekathanga khona Yeah. yabona izinto ezinjani nami ngizibonela ukuthi hala sekuyabheda yangithola kuyabheda it's either mina engqondweni yami ngitshela ukuthi it's either kuyabheda even though detsala Khona society. even though detsala umphazamisa watsi ba why gagatana ungamiyekanga indaba yena ngikwazi ukumiya ngoba sesijula iminyaka iminyaka okay nijola iminyaka or uyamthanda namthanda sesijula iminyaka like Okay. mina naye sekufana nokuthi wazi yonke into ngami ngazi yonke into ngayo but yabo kanjani doc if okay yes wazi yonke into ngawe wazi yonke into ngayo but things are not working kusizani lokho ufuna ama ufuna uzongitshela ukuthi wena ungaba nomngani from grade 9 but manifika grade 12 mokuthi contest ningadonselani ngayo because manje niyazwana from dala so mina Yabona- niqhubeni babangani yabona bhuti omdala ne mekumnandi ukuthi kusaqala ngeke ngiqamba manga Obvious, honeymoon phase. mekumnandi indaba iqale yabheda nje there was this event ePenstown yabheda nje ngePenstown indaba mina usisi wanyamalala Wanyamalala, then ushilo. kwafika lo sihlelo K sharp ngize naye ne sikuPenstown so celebrate sicedile isikolo sharp sisimele ama results uK sharp sa celebrate sihleli kumnandi sakhuluma 2 minutes umuntu ubheke emaceleni ngiye toilet yamiyeka etoilet usisi gone kanje toilet angeke uzothi uye toilet itoilet boma ayikho kude la eduze umuntu hambe almost hour manje imjaivo ngithole tingkhwatlala toilet there was So only wena- one toilet so wena usola ukuthi kwenzakalani lapho maye toilet obvious angijazi into zasemjavini masama gents tipelana amehlo asambe chomi ngishona
as mina ngikhulume no Buntle. Why o sang confronta e bang potsa go okay wena as boyfriend ta ka e if wena wa ngata sa manete wa o sa emo o bona go yo girlfriend ta ka sa lenyamaletse a wa kaofela wa ke sa lo msheba since a ile ko toilet o tso re ntse batla chance go lwena o be busy le di brush tsao Brush taka. Ungabiza omunye umntana ngebrush. Yini brush? King brush. into beka skipta busy naye ne ba brush ke o brush So wena my sister ku-event ubuhamba wedwa ubuhamba nendoda ubuhamba nabangani bakho ngihamba nabangani ubuhamba nabangani ya ngabheka yenye indoda yomuntu ukuthi ungazi ukuthi wayishiya yi1 umshiyele naye 1 wayebeka ngahambi naye toilet je wahlanya ikutlo ring awuhliyele munna groove umele setting la hawo usho man ngingotse ka into unkile munna kimunkile mara lona ka gona le mollo kimunkile munna kimunkile se salang o tla etsa jwang okay okay uyimisele ngani mfethu Hey, Nkosi yami. Ayi mina sengivele ngiphathwe ikhanda Hotman mabaqale bakazi angazi kumele kulule wayimele ululo la. no mara uwe ikhosi le wahlanya Isisibe kanje uyikhosa le rasle because of kuba ngangishiyanga kube ngisalanga ngathipele umunye umuntu ilizwi. no it's not like kidula ko head okay Amehlo wami kwamunye umuntu. okay hey mama Kahle kahle. just because of kusile ka ya ko toilet ne a ke dulu ko hen wena ba tlontse gore if naka o chakela mtsiare ka tswa ko henu ka tsama there is another girl o tlokena because of naki tswile ka tsama ka o sia ko henu that's what you mean gore each and every time tsametse naki dule ke na le wena ke a lona toilet o lo rota ke tsama le wena o lo ja ke tsama le wena each and everything everywhere mele ngihamba na kahle kahle Angisho. because maka wasala wedwa wena Uyingozi. Cha, I like Hotman maka like endlini naseGrovini akufani. EGrovini angithi uyazi stakiwe vele like wenza noma yini. Yini noma yini? Like just like nami ngenzile Wena ukena ke sengithipela kobunhle amehlo nami makabuya mina ngizokukhuluma iqiniso nge-street forward nami ithe makabuya ngashopela nobunhle vele Yeah. yeah ngamtshela Hayi bungamthembi Yangithola. Thuba. nayenza same Ngoba naye, time lento like said like ithe makabuya ubuye toilet okay sharp ngaba like okay sharp uyazilungisa umuntu hayibo uhlala phansi okay after 2 minutes nami namtshela okay nami ithinye toilet ke khutlile ke itukisa ngathi nami ungafuni manje sisi Ungale sisanisa khuluma la. Asibuke. ungafuni selena le uya Oh nawe wachopela toilet. cause unamanga ukuthi umntana ngajopela toilet Wenzani toilet? mina ngithipela ubunhle lihle mina ukhuluma nobunhle kahle kahle mina Nakhuluma. benikhuluma ya sakhuluma Hey cause hey. so buhle tshela mina kuphasa kanjani bese yonke le nto leyo ukuze ukuthi wena kahle kahle kuthandona nawe ngoba hayi ngoba mhlawumbe uthandwa kodwa ingoba kwawenza 1 2 3 lento le kahle kahle So- unewo uyanyanyisa ngixoxela bengithi u different yaza kafani nabanye abafana kanti nayiphakathi uyanyanyisa so isinqumo sakho sitheni ngayo umthetho hey ngathi ngiyamshiya lo ngathi yamshiya hey ore ngwamrato go tsalang o batla ba le mang hantle hantle maka like nami ngizichazile ekucaleni ukuthi ngithanda neshow wathanda isandla boyithu sithu Yeah. kanjani kahle kahle yena kahle mekaliphethe uthando lwami lonke wazafulela yena wakusikela ipiece ukuthi hayi asibambisane yini mfethu wayithanda ngomama lo because nihlangane le wenihlangane ngakhona but manje uthi ubathanda boyithu yini lo oyithandile ngayo like mina nobunhle ne sijula isikhathi esincane maka senza into eziningi rona re ntse ntho tse nyane nayiqala semday vele le nto nje nathi maniqala nitsholo nayiqala should manje like ukubonisa ukuthi like le ndaba Bafana ukubonisa ukuthi like le ndaba me serious ithe like after like siphana ama numbers stakiwe siphana ama numbers stakiwe ekseni ya textwana sharp okay ama intro sazana kangcono first meet up vele kwaba ikota date saphuma vele sakota date kwaba mnani yangithola which is kuze ngizophuma naye ngeke kule kota date nangu mika ngitshela the way mina ngiphuza kakhona ngidaka kakhona nginandaba naye usisi ngapha wangithola aphuma sikwatisile khona cima ifoni ngamfonela boma 2 times akaphendula okay sharp ngathi azingi text ubonhle okay am text ubonhle sharp okay how about kota date kanjalo kanjalo sazana like kangcono lapho face to face kota date okay ngawuthi uyizwa lenkulumo le ukuthi ithini ichaza le nkulumo ethi wena mhlawumbe uba nezinkinga ezithize kulolu thando lweni kusukela manje nifuna yaqhubeka whatever inkinga ozoba nayo uba futhi uthatha ifoni lomunye umuntu wena usho hamba uyochama bakuthi ne ku event uyosale edonsa omunye umuntu ehlale Ufela naye abantu yonke amehlo. indawo sure ke ntho o tlodlang o e etsa e hore wena everywhere mo leng teng nna ka nyamalla
utlwetsa ntho le gore o yenze kana uyangidida naye usisi ngiyazibuza ukuthi naye ugele uexpectani mangabe uhlangane nomfana emjiveni bambiza ngelihlo akacabanga ukuthi njengoba yena sekajola kanje sekumnandi after 9 months anyeke azayiphinde nalento leyo kuye. Mina nawe my sister ngoba ukhuluma That's why ngiyamshiya musi. Makasale nawe. Alright. Usharp ne. Dlala nani? I think when obaf my sister nje singamkhiphi kwi page just because wena usibizile. I think now there's something that you are doing. Yes. Yeah. I genuinely think there's something that you are doing. Yabona mina like so. No, now usuthola opportunity yokungena phela. Mana kancane. Asikakhulumi now. Mina my sister I feel like there's something that you're doing and I would love to suggest something so that ninenzoba neclarity. Kuswisha amafoni. Uyamthanda ngithi ufuna ukuqhubeka naye. Nawe bafu uyamthanda. Yeah, yena ngiyamsana. Njengoba nje chaza ubafu. Cela ukuthi umnike ifoni yakhe abone nawe umnike ifoni yakhe sibone ukuthi kwenzakalani. Ngimnika ifoni yami. Naye kunike yakhe ifoni. Ma Kuza lento siyiqede manje sazi ukuthi kwenzakalani. Uyayisearcha musi unokuyisearcha. Yeah, unokuyisearcha namhlanje. ngithi so ungatatazeli ke. Ngoba Manje vele akayisearcha. akatholi lutho. Why mina tatazela? Yeah, ivule. Akho. Nikeza umusa le. Ethela. Athi ngivudela baba. Nakho. Akho. Siqale ngayo le kasisi sibone Yeah, siqale ngayo kasisi. Ngicela nje ibambe mfethu ungene lapho ku WhatsApp. Yes, hamba lapho ku search yeah. Yiphi mhlawumbe igama ongafuna usearch kuqala wena nje umuntu ohlezi umsolo ukuthi izinto azenzayo. Sithandwa sami. Okay. Sibone sizingaki ithando izovela khona lesinye uzosibona. Nakho ke. Ngibona? Kuhle. Nakho ke. Nakho ke. Yeah. Nakho ke. Ubani lo? Ubani uthanda? Lo mfana lona omunye so like Ubani? Ubani? uyafosta mina obviously angikhulumi naye yena like ukhuluma nami. Basinake kubiza ngesithandwa sakho. Nangu umuntu wami. Then Lono bani? Lona ubani? Umfana nje. Yabona kulawo kusa. No, I like want to see. no, like mina naye asikaze sahlangana sikhuluma like nje kuphela efonini wena ohlangane nomuntu kuya kuma Masuyikwazi stegeka. Bese ungene asingene ethombeni. Awuyivule futhi siphinde yalokho nje. Uvula ifoni yakho. Siyiprove lento le. Ngena kumagala lapho bafu ubona akavele nomthembani ngoba uthi bahlangana efonini kuphela. Mthimba. Ucalazani kangaka efoni? Hey, cha kuselelani izombe ezinhle kanje. Ngicela uyibone lezi thombe futhi. Nisendelani ithombe. Ngabuka uzoscrolla lapho mina ngibone siyi1 siyithola. Angifuni uqhubeka ngiyoze ngibone into engamele ngiyibone. Okay. Bese ubiza mina ngebrush. Shut up. Now uyibrush. Yinde. Suka kubondle ngicela usuke kubondle. Yinde. Ngisuke kuye. Yinde. No uyabuza yini? No, obvious like ama picture nje kuphela like abantu like uyazi nawe. Sithanda sami ama picture kuphela nje. Yeah. Ama-picture lawa, ama-picture normal wena lawa ama-picture. Maka like now ungambiza umuntu ngesithandwa sakho, awusithandwa sami. It's just a word. It doesn't mean that much. Ufuna ukungitshela mina mangabiza umngane wakho lerato ngesithandwa sami ngezwe kanjani? It doesn't matter because it's just a word. Njengoba ngisho. So it doesn't No. matter. Listen siswami ne. Ngombambela fona yakho le phone angithi. Ngicela umnike ifoni yakho. Na iPhone yakho. Because I Uyafeba think nje nawe mfethu. sesitholile into ade kumele siyithole. My sister uyafeba. Yabo and uzenza uclever uyasibhalela and nawe uyazi ukuthi uyisifebe. Ngendlela yakho sorry ukusebenzisa lelo gama lelo. Ithombe. But uyabona ukuthi cabanga you took your time abhala i-email wathi hayi usingibhalele amajita azongisiza. Yini exactly lupho sizolifunayo ekubeni wazi kahle ukuthi nawe wrong. Because you are wrong. So kahle kahle wena uphakathi kwalo mjida lo okhuluma na iPhone nobafu. Uyena mopho omthanda yena mopho dlala ngayo. Kineo. Naye ulo uthemba mofike kuye ufike umtshela ukuthi hayi ngithanda wena Themba. No, Themba ke mrati, ke rata neo. Uyazi ukuthi uthemba kwi relationship nje ngoba ula emakamereni. Was like there was no like bengana need ukuthi ngize ngimtshele because of nangu umuntu wami like bekuyinto like Uthemba yini mina mama? ki entertainer fela because now both entertainer Oh, who's entertain, who entertainment? yeah Mara, like, how do because you like feel? like
nike seshapu. Okay ufila kanjani Ungihethile. ungibize ngesithandwa sami ubize nomunye umuntu ngesithandwa sami Okay, Lwena, how do you like feel? kahle kahle usibeka to the same level Lwena, mina how naye do siku you level feel? Because of Lwena ki yo motho mo. Basically na Lwena ga tshwana nje. Besides 609. hayi kodwa ufuna ngisho siswami bayafanelana angithi ngishilo ngathi So- ngibashiya boyi-2 because bayafanelana Alright. nje ya hayi sengishap okay ngenzela ngathi musa mhlawumbe singamtetela Yeah, sisi no, ungakhululeka sisi. sizwe kahle le ikathemba nobafo Awuthi ngingenela. sisi. Sorry. khuluma Ubone ukuthi sisi singayi. chaza indaba yakho Xazulula kaThemba kanjani indaba yethu? So okay bafo usubonile ukuthi umuntu wakho okay nawe ufebile ne silana ngenxa ukuthi wena ufebile ingakho sila kahle kahle ngabe ngayamba sirelaxele sihlala khona but then kodwa ke nangi naye uyafeba naye unomuntu akhuluma naye efonini so isinqumo sakho njenge out uthini wena mfethu ayish kumele sinikane ibreak yena enyamthanda yabo maka like ish amele sinikane ibreak ufuna ibreak yeah Break jwang neo because of like basically na Lwena re ntse ntse tshwanang really two. maka like sila because of wena I think mina right kube nje ngingasile ya Penstown kube mina yiMuslima kube angazi next kuba ke khona No. abekho nabanye abantu okhuluma nabo abekho Sure. nokuyo ubunhle kuphela umuntu engaziyo ukuthi ya lo mangithi 1 uthi 2 hayi wena awungadi ayiyo ngitho. uthi bafa bekhanda Ko pa re checkeng phone yakhe because of Lwena ke mthepi. usiboleke bese Angazi kuthiwa si- ubunhle kuphela umuntu okhona biased. okay Wena sisikahle wena ubulawa ukusi kahle kahle. waphinda uvule No. Ungathi no. Like neki ungenise lapho ku WhatsApp Relax. alizujayile ukubona wena ufuna uprove ipoint ufuna ukubona Inkunzi. hayi Inkunzi. yadilele khona nemariki Inkunzi. jayami Hey ngeke. kahle kahle nenzani Yazi manje vele kwayivelela nje. nenzani kahle kahle ngazile. nenzani kahle kahle Ngazile. Watsa ke neo hayiyo tabakale ya hawo. I think into engayisho la esingayisho ukuthi ayikabi but lento yenu njengoba efuna ibreak vele I think le break iyafuneka kodwa kumele ibe no up egcineni uyangizwa Yeah. break I up think we're toxic for each other. ibe no up egcineni kube u-break up uyangithola because njengamanje bafu ukuna uyithola ukuthi ufunani ningalokho nizokhombana kanje lokho nikwebhana mixana kuyagulwa njengamanje ne kuyagulwa emhlabeni ama-STIs i-condom ayisebenza nje nayo my sister or mhlawumbe aniyenzi loshanisi aniyenzi iparayiseso niyayenza cha siyenzi aniyenza qambelana manje wayowenza ne-toilet And usuka ithola nini lapho? Para SS. Shukus wena usivevula without protection wena. Handle. so imisele ngane ke mama niyafebelana noyi-2 I think seyifike to a point whereby like sesiya forced manje. okay yes ilapho Yabo, ngoba like- naye icela nje ibreak shuthi vele nayo khona lokho Ucela okula. ibreak mina ngicela up. So nje. Oh, ibreak lo ucele up. Mase ihlangane lezi break nakuba up. futhi ne-up right uyayiconfirm ukuthi Oh. Now uthi grade ne up. Ni sharp. kuyaphela Ne? Ayina flop. Yazi ukuthi akanyaza angeke kuphelele emoyeni yabo naye ukhuluma nje no uya. listen wena what's your name again? Dumi. Dumi. Wena bafubani so Neo ne. Neo. Wena Dumi no Neo. Mina the way nginibheka ngakhona. Sebancane. Yabo. Sebancane, very very young. And like it or not, la eminyango kuyagulwa. Like it or not, kunabantu enizohlangana nabo abangenawo ama pure intentions. Ngikhuluma nani noyi2 because neyingane. Ngeke ngithi wena or nawe ngikhuluma nani noyi2. Uzomithisa ungekho ready. Uzomitha ungekho ready. Leyo nto yenzani yakubambezela. Shilo usisilawutha usebenzi. So you can't be busy uba nentombi uhambulala without a protection. hamba awenza ama-paralysis ema-toilet I-condom is very very important. Angeke ngikubambe or abazali bakho ngeke bekwazi ukukubamba bethi ungayi-heavy sex because usumdala usukhulile. If you are over 18 or 19 20 which means usumdala imizwa siyavuka but the most important thing yini condom. Wena esidini lakho mina into engakutshela yona wena sisi ukuthi ngoba uwumuntu wesimama
umuntu wesimame ngicela ukuthi uthathe ukufaka ekhanda ukuthi akafani nomuntu wesilisa. Umuntu wesilisa yena engakhona ukumethisa abaleka decide ukubaleka. Wena mawumithi akukhona ukubaleka because uhlala nalo engalelo, you are stuck nalomntana. And mawusasemncane uzomnakekela ngani? Which means wena abazali bakho kumele benakekele wena bese benakekele nomntana wakho mlethi usebalekile yena. So it's very very important ukuthi uyiphathe grant as intombazane and as umuntu wesimama. If ufuna ukuba ne future e bright, make sure ukuthi uthatha ama decision right kuse manje. Ungazi ucabanga ukuthi mhlambe uyibone ngathi ususisi ngoba ungakusayingane and there's a lot to do. Ukuthi isikole sesiqedile akusho ukuthi sasemncane kakhulu. Usiqede nini? Niqede nini? Last year. These are kids. Then bancane. Yabo mina ngibona usisi wami omncane ubhuti wami omncane and kumele ngibabonise or ngibasize ukuthi bemanuve indlela and ke abantu abatshelani but thina sontshela ukuthi indlela ihanjwa kanjani. Siphathe grand, trust me, there's nothing wrong oyenzayo ukusiphatha grand. Actually ukusiphatha grand kukurezela ama point ukuthi ube nempilo engcono in future. Wasiphatha kahle wangamithi umncane wangagula umncane because ayikho into esemajideni. Amajidi into ehleza ayifuna especially mawusasengaka usase fresh. Bafuna ukukuncela lelo gazi lakho nje le fresh bese bekuyeka kanjalo. The only thing you can do ongakhona ukuthi uyibambe ibe kuwena abangeke abantu bekuphuce yona abantu besilisa nabantu besimame. Education, go to school, hamba uyifundela evarsity or college whatever, uyisebenze ube independent, fully independent. Then after that you can be able to find someone that mhlawumbe usungahlala naye phansi wazi kahle ukuthi angeke lo muntu ukuthi uzobethatha advantage ngawe. You know you have your own things, you are independent. Ngeke ukuthi indoda meza nemali bese mhlawumbe uba easily impressed. You will be impressed by ubuntu bomuntu ukuthi uyamthanda genuine. Yangibamba usiphathe grand. Yeke lento eniyenzayo. Zwakela. Uzwakele. Hayi kuzwakela. Okay. No hayi. Bezele lokho thina mfethu in besingazeli ukuhlukanisa nabo mama sigoda ke ukuthi sibabonise ngempilo nawe sikubonise ngempilo silungisa into yenu and futhi if ayilunganga ayilungi ayikho into oyonakele lapho impilo yakhe yaqhubeka impilo yakhe yaqhubeka nalomunye ukusisa impilo yakhe yaqhubeka nalabo abantu abasemafonini I'm sure bazongibona uyafeba bayafeba iyekeni lento eniyenzayo nonke nani lapha emafonini iyekeni lento eniyenzayo because imagine ukugula yabona kunizungeza kanje ziningi izifo bafo kunizungeza kanje nonke but ke bafu ngima ukuthi uyizwile into ezisizele la kunankinga mfethu vele ngiyabona umuntu ovela wasoyivela uyifuna ibreak kodwa ke nangu siseze naye up sekuyilento eyifunayo yeah kwathi nje break up nakho ngakhohle ukuthi yazi ukuthi the last words mhlambe esinganipha wona ukugcina ncinci mina from me on my side baningi abantu abafisa ngathi bengabuyela emuva bashintshe inqumo abazenza the mistake that they did when they were young kungaba ukuthi isifo mhlawumbe HIV and AIDS umuntu wagula kwi-event wagula sasemncane kwi-event because akayisebenzisanga protection emva kwe-toilet right khona owathola abantwana esemncane but manje usestaka akasakhona ukuthi aqhubeke nempilo because akekho ozogada abantwana so manje bekumele umphoqo ukuthi athole umsebenzi fast azokwazi uba ne-income akhokhela unini akwazi ukuthi mhlawumbe ondle ingane zakhe asisekho isikhathi sokuthi esikoleni because most esikoleni awuholi uyothola ulwazi uyofunda so that mawusufundile uthola umsebenzi ongcono ozokubhadala kahle so baningi abantu abadala abakhulile abangafisa ubuyela kule age enikuyona namanje so make sure ukuthi lesikhathi niyasebenzisa wisely so that in future anenzeni aniphenduki labo bantu abadala bazothi Nkosi yami I wish yes no akunankinga ngicela Ngizwakele. sinikhulule Nakho. nibe right sizobuyela emuva and then bafo siyabonga mfethu Thank you. khona ufuna ukusho okay no pressure Lungile Okay, ngiyabonga. asilinde nje lapha Yes, na sonibeka bafo shap ube Kulungile, great ne? nazo sharp akasafuni ngisho i-fist simsizile kodwa ngoba kade ifuna le break yeah no ngicela nehlisa umsindo bosisi hey bafo umlutho hayi mfethu kufetshwa yonke indawo ezweni abadala zingane khala ngabhana ngapha kuningi nje isiphithiphithi umfebo uphezulu I wish kodwa singathola i-youth eningi
sikwazi ukuyibonisa. Yeah, I feel like youth is very important ukuthi sibe ne youth eshowini. Yes. So that mhlambe nasemakhaya abantu bazokwazi ukubuka ama Sheshe sibabambe Bese yes. Because laba abadala sibatholayo vele kada gaxela in londa masingambambe saselapha uzokwazi ukuthi efocus kwezinye izinto eziserious izinto engekho serious and then isikhathi bese right kube uyakuthola lokho kade kucinga njalo nje bafu. Laba abadala ingqondo isi strong. bavele bona ngathi siyahlanya abasakhona ukuphila without ezinye izinto. Yabo. So mabesancane bebangaka they can still change, they can still do better. Yes. And bengakhona ukuthi bephile impilo efruitful injalo nje because that's very important. no mfaka asibaleke bazi besivalele emakhonini la eGasi Subscribe lapha. imashini mashaya umsiphelile Subscribe lapha.